Igama lami nguMelusi kaSkhosane. Namhlanje ngizofundisa futhi nge-algebra. Osizokwenza sifuna futhi ukuthola ukuthi isisindo sethu esiyimfihlakalo silingana ubungakanani na. Ngaphambi kwethu manje kuzovela isikali. Isikali lesi esingaphambi kwethu siyasibona nasi sesivelile ngaphambi kwethu. Isikali lesi sethu kunophawu laphayana lombuzo. Singayithatha phecelezi sithi mystery mass or mystery mass yethu noma isisindo sethu esingasazi ukuthi singakanani. Naw njengoba nibona ngaphambi kwethu isikali sethu macala omabili siyalingana. Macala omabili isikali sethu sime siyabalansa singasho. Esikhathini samanje sifuna ukujula kabanzi ukuthi ukwazi ukuthola la mystery mass yethu noma isisindo sethu esingasazi ukuthi singakanani sizokwenzani. Ngizonika nje imizuzwana ukuthi nizicabangisise kahle ukuthi singenzani na. Now ngaphambi kwethu siyabona ke sizobhala nje i-mystery mass leya yethu noma uphawu lwethu isisindo sethu esingasazi ukuthi singakanani. Siyabona futhi ukuthi esandleni sethu sesinxele sinama 1 kg amancanyana laphayana. Esandleni sethu sokunxele izinto esinazo ileya mystery mass yethu noma iphawu lombuzo wesisindo esinephawu lombuzo esingasazi. Futhi sinama 1 kg amancane amathathu. Futhi ngapha esandleni sokudla sina kilograms amancane ama 1 kilograms esizowabhala phansi njengoba siwabala awu10 1 kilograms awu10 esandleni sokudla. Now ubudlelwano obukhona kulesi sikali ukuthi isandla sesinxele nesandla sokudla ziyalingana. Futhi esikwaziyo ke manje ukuthi njengoba zilingana ekubalekile ke ekumele sikuthole njengoba shilo ngaphambilini ukuthola kahle ukuthi lesasindo sophawu esingalwazi ukuthi lungakanani sesiyazi manje ukuthi lihlanganiswe nalama 1 kg enza u3 kilograms. Ngapha kwesandleni sokudla sina 10 kilograms. So sifuna manje ukuthola ukuthi lela phawu lombuzo lungakanani na. Kwenye amavideo esiwenzile ngaphambilini sibonile ukuthi ukuze sithole ukuthi lela siphawu lungakanani kumele sisuse ama 1 kg amathathu lawa. Kodwa ebekuzokwenzeka uma sisusa lama 1 kg esandleni sesinxele isikali sethu besingeke silingane futhi iside elisesandleni sesinxele bezoyehla liye phansi. Manje sizokwenza ukuthi sisuse ama 1 kg amancane nosikwenze ngapha esandleni sokunxele sizohamba sokwenza esandleni sokudla sisuse ama 1 kg. Manje sikwenzile ke ukuze sithole ke ukuthi isisindo sethu singakanani niyazi nani ngokwezibalo okwenze esandleni sokudla uyahamba futhi ukwenze nasesandleni sesinxele. Manje esizokwenza ukuthi sisuse u3 kilograms esandleni sesinxele sisuse futhi no3 kilograms esandleni sokudla kuze sithole kahle ukuthi isisindo lesiya sethu silingana bungakanani na. Siyasusa ke u3 kilograms esandleni sesinxele sisala ngale mystery mass noma uphawu isisindo lesiyana sophawu nangale esandleni sokudla sizoyenza kanjalo. Uma sisusa esandleni sokudla omunye u3 kg sisala ngo7 kg lapho sibona khona noma sithola ukuthi lesasindo sethu kuze isikali silingane isisindo sethu su7 kilograms.